Sanibona mbukele ekhaya obingelelayo Wele aka Wele. Namhlanje on our show Cutting X we are having an anonymous episode. Okusho ukuthini na? We got an email from anonymous or it was a woman basically wase Ololo ucela ukuba umam anonymous. So umam anonymous ukhala ngesilwane esihluphayo endaweni. Lesi silwane esigodula emqomo. Athi siboshwe ngamaketango because kunokuzwakala umsindo wamaketango ohudulekayo sigibela phe kwendlu siyasinda bakhala ngemfene but ke mina ngiyazi le experience bukeli ukuthi wena lento engikhuluma ngayo wakwabhekana nayo ngicela usibhalele lapha ku Facebook or send us a voice note on WhatsApp njengenjalo ke uWele is already out there ukubangena. Let us go straight to uWele. Ngibingelele babukele emakhaya obingelelayo uWele aka Lewe la ngisewololo. We got a letter from umam anonymous ukhala ngemfene ehluphayo kule ndawo uthi igudula amaketango igibela phe kwendlu igudula imqomo kadodi kuningi nje nonsense eyenzayo but ke njenge Cutting X so ke sizame ukuthola ukuthi yabani asibabone sibaqalasa. I'm back mbukeli. I'm with the brother uzosisi fahla ngenoni yala endaweni but before we do that butwami kunjani? Sure bafo right. Hayi ngiyaphila ngane wakwethu bengisacela ukutshela ababukele emakhaya amagama akaphelele. Mina ngiqala okuhle mahlobo wakhona la endaweni. Uqala kuhle ngokusola kwakho noma ngikubona kwakho lemfene ehlupha la endaweni ngaba. Emsakazo zomkhathi. Kodwa ngiyamsola umthi ngoba ngaso sonke isikhathi mayibaleka iphela lapha kombela bakhe. Then lapha endlini lapha egcekeni lakhe kuno round engawuqondi kahle. Alright mbukeli nizwileke our first suspect is umthiya. Qala kuhle wakwayibona imfene yababa umthiya ngose. Ngithe ngiyamsola umthi angishongo ukuthi eyakhe imfene. Alright mbukeli umthiya siyamsola like I said ukuthi I first suspect yethu akuyona yakhe imfene. Kodwa ke asibukele la wakwayibona imfene yababa okay imfene le yala endaweni wayibona ngose. Hayi angifuna nokuyibona. Bonke aseke bayibona bamasha noJoy manje. uJoy wakhona naye la endaweni. Angimazi nasiqu sakhe. Kodwa makuthiwa umuntu masha noJoy suke phazamisekile ngokomqondo. Ngakho ke angifuni ukuyibona nosi. Well understood mfowethu uJoy ngamane hamba yedwa. Qala kuhle bhuti. Yebo bhuti. Weyisaba le mfene yala endaweni. Yeah. Imfene. Ngisaba kabi mina imfene. Into ethi mamba phe kwendlu kube ngathi inkomo. Uthi gu. Ungayisho leyo nto. Okwayizihamba phe kwendlu. Yeah. Mina endlini nami sengize ngaba nebox lamabhomo cricket. Lisaba kabi into eqhumayo. Hayi qala kuhle mfethu sizozama ukuthi sithole inamba yagatsheni lwasembombolo. Uthuwa akayibheki imfene uyabatshaza ubatshaza kabi kodwa makuthi la yasemtholi sizama ukunixhubanisa laba se-SPCA. Asingajabula kakhulu msakazi somphakathi wasewololo. Sibonge isikhathi sakho sizozama impela ukuthi sinithole lo sizo. Asizama ukuthola omunye. Ngiphinde nginamukele babukele emakhaya ohlelweni Cutting X. So yena uWele ngisekhona endaweni lasewololo mayelana nodaba lemfene. Baba kunjani? Ngiyaphila mfana unjani? Hayi ngiphilile nami baba. Ubaba ngabe wakabani sibongo? Hayi mina ngumthiya wakhona la endaweni. Alright baba umthiya kule ndawo ukukhala ngemfene ehluphayo kakhulu. Ngabe uthini wakho umbono okanye olakho uvo ngalelo daba lemfene? Mina msakazi ngazi ukuthi imfene ihlale ezulu hayi lokushini. Ukuthi nje abantu bakule ndawo bayathanda ubhubhudla manga. Usho ukuthi yonke lento abayishoyo ayikho. Kanti bathini? Kuthiwa lemfene njalo mibaleka iphelela empeleni zababa umthiya. Unawo umbila utshalile ekhaya? Nginawo umbila kodwa anginayo imfene. Baba ubani okubuza ngemfene? Ukuthi ngiyazi emva kombila kuzolandela imfene. Pho indaba mina ngakwazi lokho. Umfana. Njoba unekhanda elingaka nje. Khona into ongayazi. Awu. Wanyuka manje uboya kubaba. Uthi wena uyangibhedela. Okay. Egcikeni unawo round ongaqondakala nje ukuthi uyisima kanjani? Unjani round ongaqondakala?
awusumabuka ubukeke ngazi uhlala izilwane. mfana nginawo round kodwa imfene anginayo Kanti uhlalani? Uhlalani? amathuluzi wena mfana kwangathi ufuna ukuthi eyami lemfene Hayi angishongo njalo baba. Why ucabanga lokho? hayi phela mfana ungangibuzi imibuzo eduze uzongijamisela ngengqondo Awu. Ukuthi wonke umuntu le endaweni ukhala ngemfene and wena wedwa uthi ayikho leyo nto. Uyabona kodwa uthi uyasolisa. ngisolisa ukunukani yona mfana ufuna ukuthi eyami lemfene manje kumele ngivume into engayazi Why ube emotional? uba manje emotional Ngithi ucasulwa yini mawukuthi awazi? uwena ukuthi uyangibhedela Babukeli lingayindawo ya still collecting information. Baba umthi siyathembisa nizosizakala nomphakathi sizoyithola lemfene. hawu khohlwana bafana ngeke nithole Welcome again. Usabukele yona iCutting X. Ngisaseholo sidinga udaba layo emfene. Well, I've managed to get another brother. Brother, how are you doing? Ngumqemane kunjani wena? Ngikhona nami mfowethu. Before we start, bengisacela utshela ama viewers emakhaya amagama akho. Mina ngugudluka skate, Ntombi ziyamthanda insizwa zemqumbele. Na mfowethu ngisho igama lakho nothi ithakazelo. Oh, ngugudluka zonto. But kudluka le ndawo kukhalwa ngempene kuthi uyahlupha. Kuyiqiniso lokho? Hey msakazi, kwathinta indaba enkulu phela makhuluma ngemfene. Izolo nje lokho, twintshotshwe ubanana kaNdlovu. Wazi kanjani ukuthi utshontshwe impene? Msakazi, indaba ihlale phansi. Lonke ilokishi likhuluma ngaleyo ndaba leyo. Kuthiwe imfene intshontshe iphontshi likaNdlovu. Oh, okay, kudluka njengomuntu omtsinsi ukuyimela kule ndawo. Ivelaphi lemfene? Cha, ngifike ngonyaka ophelile mina kule ndawo. Kodwa nani basakaza ave ingceka kabuhlungu indaba. Okay, kulungileke. Ivelaphi imfene? Angifuni ukuthi umthiya. Noma ebonakele nje esitika ngenqwaba kaBanana emva kokuthi uNdlovu elahlekele wakhe. Akusiye. Zona ikhona kodwa anama ngizazi siphumaphi. Mana ke kudluka mawuthi zikhona usho ukuthi akusiyi imfene, izimfene. Yebo kunjalo msakazi. Kunzima kule ndawo. Awusho mfowethu. Ngiunderstand ukuthi awazi ukuthi imfene yabani, but mawubheka bayithathaphi. Msakazi. Walithathaphi lehembe lakho? Awumfowethu ngalithenga. Iblue rona? Nalo ngalithenga. Nazo ke imfene ziyathenga msakazi. Hayibo. Ukephi? Uyabona 2008 ngake ngagibela eTexini nobaba owayiphuma kothenga imfene. Lelo tekisi lalibuye esiphingo. Kudluka nagibela nje impela eTexini nemfene. Ngiyakwetshena webhuti. Cha mfowethu le ndaba yakhe ayiphelela uchaza. Babe bathathu. Khona umfana omncane owayegqoke ijezi lebhola ifull kit. Kube yiyona imfene yayifake nayo ijezi lebhola nama gloves bese wamadimas. Uyabona msakazi wongeke ubone ukuthi imfene ngoba kwase kumnyama. Pho wena ubona kanjani imfene? Ngangithi ngifasa izintambo zamasokisi. Imangigobile mangithi ngiyaqalaza kamakhelwane mangithi ngiyabuka laphana isokisini uboya buphumele ngaphandle buze buphothelana ngale isokisi leli. Kanti nanga udriver uzoshaya kabuhlungu ihamba. Mangithi ngivusa ikhanda, hayibo akuhlaza pho. Kwaba yimi ngithi ngokwehla eTexini ngasho ngengila. Hambana lo baba lo thakathayo. Ngavala isicapha setekisi ngabaleka. Mana ke kudluka so awazi usikwasala kwenzakalala eTexini. Kanjani msakazi ngoba phela ngehla. Wehla konje. Imfene yehlela eceleni kwakho? Yebo kunjalo. Sasibathathu. Imina, iyona, ilo coach Mbumbulu wabo bese kuba yilo mfana omncane. Kudluka futhi siyabonga ukuthi usharishe information ebaluleke kanje. Sizozama ukuthi sinisize siCutting X. Yeah. Mina msakazi ngithandaza unyazi. Ngeke bengenze nix khuleka. Thanks for your time mfowethu. Amen.
thanks uwele lapha nawe lolo ngiphinde nginamukele babukeli e-studio. Fortunately njengamanje we are having some technical issues lapha on our WhatsApp line, but I'm going to Facebook and read my comments about today's topic ethi sihlushwa imfene. Okay, let me go straight to comment number 1. Comment number 1 ngithola uEmihle. uEmihle uthi ngomunye wabengakholwa ngomunye wabengakholwa ukuthi kuyenzeka umuntu abe nemfene. Ugogo wami ube nemfene but lokho sikuthole engasekho emhlabeni. Le nuni iyahlupha and sonke siyayisaba msakazi because inesibhaxu yashaya umalume waphuma ifinyila. Siphila kabuhlungu la igorilla isibhingisele enqanye. Emihle Escort. I pray I'm not having nightmares after this episode. Yo. Yes. Let me check another comment. Okay. Nangu ubani lona? Who's this person of us? Yeah, magama lawa. Oh, Sipho Makhosonke. Uthi 2008 eMlazi ka L ngase groundini. Sake sayijaha imfene. Yangena komunye umuzi ukuthi yasingenanga ngani nathi savele saphelelwa amandla nje samunyuka ngawani kwayinto ephela kanjalo, but ngoba ngisahlala eMlazi ngiyabonga. I feel like ngizodinga counseling after this episode. I wonder ukuthi yini eyaqeda umsayiphuza amandla begcine bengangenanga kuloya muzi. Abanye abantu ba powerful. Dlulele phambili mbukeni. This is going to be our third comment, ne? Who's this guy? Oh, Ulungelo Nzama. Uthi Ulungelo Nzama cha zikhefuli lezi zilwane ngoba what's happening to my lontuzana? Okay, cha zikhefuli lezi zilwane ngoba ave zicasha. Uyaphela u10 years kunemfene endaweni kodwa ningazi. Ize liyabhubha welemfu wethu. Hey, ayilibhubha impela mfethu. This is for ama comments namhlanje asibuyele lapha kwele simuze ukuthi usiphatheleni eyabani imfene. Danke lapho kwele studio. Mbukelo usabukele yona iCutting X. Ngisekhona endaweni yaseWololo. Sisadingida lona udaba lemfene. My brother, how are you doing? Ngiyaphila njani wena? Ngikhona nami mfowethu. Ngaphambi kokuthi siqale nje ngisacela utshela ama viewers amagama akho. Mina igama lami nguDolph mhla 1 Cebisa. Wakhona la endaweni kodwa ngokuzalwa ngale enkandla. La eThekwini ngize ngamatoho nje phela. Alright, but Dolph njengoba bese ngishilo off air ukuthi singaba ka Cutting X sithole i-email from Mr. Kamusa le ndawo sathi sihlushwa imfene okanye nihlushwa imfene kule ndawo. Ngabe uyalazi lo daba? Uyabona msakazi. Mina ngangayitshela ukuthi izinto ezenzeka emakhaya ziyenzeka nala eThekwini. Uyabona banephutha mabethi imfene. Akuyona imfene le. Awu. Kwantini Dolph? Imfene. Uyabona mina msakazi kukaningi ngizwa izigi zaimfene. Kodwa kube khona ke ukuthi ngiyasaba ukuphuma. Phela lento ngiyayazi mina yazinesibhaxu lezinto yabo. Kanti futhi makwayibamba khona icaluzi iganga. Hawu ngaphithanelwa na ikhanda. So usola ukuthi eyabani lemfene noma ezabani lezi imfene? Hayi ungaxelisa ke manje. Kodwa ke phela abantu abaningi basola umthiya. Nami ke ngagcina ngisola yena ngoba phela angifuni kuzothiwa ngiyamdefend. Ayinuki ngosiwe. Usho ukuthi umthiya uyasukela? Hayi. Khona mina sengiyokhola mhlazana ngambamba ngosingi yoba neshow. Kodwa kwamanje mina msakazi ngisahamba nentando yeningi. All right. Okay, so beside kuzizigi uzosabe ngisho ukuphumela eminyango. Ikupho okunye okwabhekana nako okuphathelene nale mfene? Uyabona ke lemsakazi ethanda ukuba personal. Ethanda ukuba personal kakhulu lemsakazi. Uyabona mina lemfene ungazi ukuthi ayingizwile. Njalo umsakazi mangabe ngizobashela uGojasi lemfene vele igide phela kwendlu.
ngigide phe kwendlu umsakazi. Uyabona manje usothi ngiyaphazamiseka umuntu akasakwazi nokwenza ingane. Futhi nomuntu ususuka uphekejile. Hayi msakazi, ayinawo umona. Umuntu onomoni lo osuke eyithumile. Ingazi ngani mfana mina. Uqinisile. Which is umthiya. Wena umthetho wakho ufuna ungibulalisa. Ungizwile ngithi yamthiya. Awusho ukuthi uzola umthiya? Umthiya ngithenga imsola ngoba wonke umuntu emsola. Angishongo ukuthi uyena, kodwa siyamsola. Okay, asiqhubekele phambili. But iDolph, inkinga nenkinga idinga isisombululo okanye isixazululo. Ithini yakhe isolution mayelana nalolu daba lemfene? Hayi akuhluphi msakazi. Uyabona wonke umuntu la emphakathini kumele abe nevolovolo. Finish and clear. But don't you think ukuthi that will bring more crime la endaweni? Msakazi kanjani? Isihlome sizingovolo siphethe amavolovolo. But some people from other areas may use guns to collect guns from here and go and create crime somewhere. Hayi. Bengayimecha ngayo kanjalo. You should think outside the box, not inside the box. Wena uyaphapha wena. Uyaphapha. Alright Mbukeli, asithola omunye ongaphaphi. Mina manje ophaphayo. Welcome again Mbukeli, usabukela yona iCutting X. Igama lami nguLewe, all the way from eDurban. Ngisewololo sidinga idawudawa lemfene. My brother. Shosho msakazi. Kunjani kana kwethu? Ngiphilile msakazi wena unjani? Ngikhona nami bhuti. Bengisacela utshela ama-viewers emakhaya amagama akho nje aphelele. Igama lami nguMotion Fakazi. Ipantsula elidumile la eWololo. Ngighost msakazi. Okay, Motion. Kule ndawo kuthiwa kunemfene. Iqiniso kangakanani lelo? Ayikho leyo nto msakazi. Kangaki ngihamba la ebusuku ngidakiwe. Angikaze ngibone. What if uyahlangana nayo but awukhumbuli because usuke udakiwe? Msakazi. Ngiyahamba noma ngisoba. Angikaze ngibone. What if isuke off like you ungayanga emsebenzini? Njengami. Mina ngihlezi ngi-off. Awuholi? Ngiyahola. Malini? Awazi? U370. Kodwa mhlawumbe ikhona ukuthi wena ongakazi unaka ebusuku. Khona manje ukuthi ukudluka uthi ziyatholakala isiphingo ukuthi akazi ukuthi zomalini. Ukudluka? Lo nama-dread? Yebo. Msakazi. Umuntu onamanga kanje? Msakazi, ungahamba ukholwa wonke umuntu okhulumayo la endaweni. Like you kanje. Mina nginawo amanga. Alright. Ubaba umthiya uyamazi? Umthiya? Umkhulu wami, yindaba. Ubuzelani? So, uhlala naye? Umkhulu wami ngihlala naye. Now it makes sense. Motion wonke umuntu uthi imfene ikhona la. Wena nomthiya nithi ayikho. Why does it feel like self defense le? I-self defense yokunuka yini? Umkhulu akanayo imfene. I know we're just talking asile. You just talking ngamanga. Ekhaya ayikho imfene man. Kodwa sanisola. Nathi siyanisola. Phela shuthi yasolana. Fusek man. Kodwa Motion i-wrong lento eniyenzayo nomkhulu wakho. Azikho inkinga ezilungiswa ngezilwane. Msakazi. Ngiyadideka la. Inkulumo yakhe iqonde kephi? Yekani ukuninja, Mbukeli ungayindawo. Fusek man. Salana nala makhamera entwameni.